Nginethemba lokuthi la ukhona uyaphila, nginethemba la ukhona ukuthi konke kuhamba kahle. uNkulunkulu akakulonde kubusisa. Kama kuphasana i-challenge flick. Sicelo nje okubalekile, ukulike, ukusubscribe, nokuba imember ye-channel, nokunikela uma uthanda, nokunikela uma unamandla, nokunikela uma unalo uthando ukunikela. Sibheke udaba lamaphupho. Inombolo ngiyikhiphe just for abantu ababalandeli bale channel, not noma ubani. So umuntu omlandeli uyazi inamba ufuna iSMS ukungifonela ngangu-WhatsApp yangu-SMS. I find it so strange because abantu abaningi bangu-WhatsApp bangu-SMS instead of calling me. So I'm wondering because I always on my intros and outros say this. And lapha kuma videos kubhaliwe lapha la inenamba ngaphezulu bese ngiyabhala ukuthiwa strictly calls. Ngiyabhala kwamanje no WhatsApp, never use WhatsApp. But-ke asibheke la uCharity kaNdlovu 24-23 uthi-ke kuthole uphupha kuthenga isicathulo pastor. Icathulo zingena entweni eziyi-2. Icathulo zingangena ohambweni lempilo, ohambweni likamoya noma othandweni. So number 1 ngasesithi thina uphupha la icathulo kuPaul uhluma uyithenga. Thina silithathe njengoPaul ngasho inhlanhla nenqubela phambili ozoba nayo nempumelelo nebanga lokuthuthuka elizayo kuwe. 2 futhi kenzeka uma uphupha icathulo kube uPaul sithathe njengoluhla uma uthenga usuke lusho nje ukuthi uzozitholela umlingano omusha omthandayo noma uzongena ebudlaleni obusha nomuntu omthandayo kunomuntu ongahle umthole ungene naye ku-relationship. Ngenzeka uyolobola, ngenzeka uzokuthatha lo muntu lo mhlawumbe uyolobola-ke futhi. 3 ngenzeka futhi la uphupha icathulo kube uPaul sithathe lokuhla uma uyithenga olusho ukuthi kunohambo ozolithatha noma okumele ulithathe kungekudala. 4 ngenza futhi uphupha icathulo sithi noPaul uhluma usithenga olungabe lichaza ukuthi unobizo likamoya futhi ulindwe uhambo lokulungisa isiphiwo sakho sikamoya. Kungenzeka umuntu ohlela ukuya entwasweni njengamanje noma uzoya entwasweni noma usentwasweni njengamanje noma ubhizi nohambo olulungisayo. Kungenzeka ubuya khona entwasweni kodwa kunesidalo esiphakamayo sesifuna phinde uthathe uhambo lokulungisa into ey'thize. Ngavela for lento leyo. Yabo. Number 5. Singathi sina mophupha icathulo kuPaul ubike lezo ndlela ezintsha uzoyithengile kodwa uthi uyayiqoka singakuhlali kahle bese sikhumula. Yabo ngenzeka lento isho isahlukaniso noma isho ukulahla noma ukwala umuntu ngenxa yokungagculiseki impatho yakhe. 6 ngenzeka futhi uma uphupha icathulo kube uPaul uma uzikhumula usuke lusho ukuthi uzokuba umfelokazi noma uzoba umfelwa ngemuva kokushonela umlingani wakho. 7 ngenzeka futhi uma uphupha icathulo kube uPaul olubi uma usikhumula olungakhomba ukuphonsa ithawula nokuthi uzoduba mhlawumbe isikhundla noma uzomisa uhambo okade uzolithatha-ke. Number 8 ngenzeka futhi uma uphupha icathulo kube uPaul uma zingakuneli uyayithenga azikuneli-ke manje ngoba lusho ukuthi uzophoxeka kumuntu omthandayo nomthembile ongeke ilunge lento eniyizamayo. So kungenzeka mhlawumbe njengamanje umuntu ozama into ethile yokungena ebudlalwaneni obusha kodwa uthi uyafika laphaya ubona lo muntu is not the akasiyona lento obuyicathulo uyona noma uzothola umsebenzi othile uthi uyawungena kuwo uthola ukuthi le position ozongena kuyo kulo msebenzi akusile position obuyicathulo ingale ndlela okade uyifuna noma ngale ndlela ezokugculisa. Yabo siyabonga. Izanjalo-ke ninikele kuyichaleli kodwa inamba yami niyisebenzisa futhi ukungifonela ningango-WhatsApp ngiya-SMS. Kuleka kuyo Jesu, siweni phansi noma